nithwalelani susumbuze Khalele angikuthenga anginali cassette lakho anginayo CD yakho ngithenga kulezi umuntu engifuna benkosi uMaskandi mina ngimnikeza isiqoke eqoke isiqoko sokuba inkosi uMaskandi zingavela bani umthandeni ngizomnika ngoba ususebenze Here's uMaskandi abone siphila kulomhlaba siyokhokhela Wonyala nje abone siphila Ubaba uphuze ekhemisi uyahlonishwa kakhulu uphuze ekhemisi unamava uphinda abe noshunu wami ushunu wenkani ubaba nje onoshunu wami ushunu wenkani ubaba uneqiniso Yabonga bathina nje siyathanda ukuhlala nisondele kunina ngoba yes indlela ibuzwa kwaba phambili kanti nina ke manje seninayo impela ngoba ibuzwa kwabaphambili nje inkunzi sematholeni isizulu sinjalo sithi inkunzi sematholeni siphinde sithi imkhombi yenanana kunjani yilama khehla laba ngayaphathwa istroke lawa athwasa sonke asonto kumlomo ambanga asonto ilokuzana asonto umlomo asonto umbombo yabo ikhehla nje namanga yabo stroke manje uyabo unokukhuluma baba okwafika ekuthenini kusukela la phesha kuthola amaweli mandeni ngapha kuthukela uya ngapha kwathiwa munye yedwa umculi ukhala ngisho amacula amadala onzimande bekhala bethi uphuze ekhemisi khona into enza ngayo uyayedwa ovelele ngapha lokho baba kwakwafika kuwe namanje abanye bangizonde ukuthi abaqashwe emashoni ngenxa yami ngengancane ukuthi angithi ake ngithi nje ukuthi ngiyagula manje ngabezwa kuthiwa sekuqashwa wena wedwa bathi uthwele bathi nawo yonke into babathi yonke into ingawe nje la ngaba ngizele ingane engaka kube ngithwele ngiyazi nginabazulu abawu14 abazulu bami abazalwa ingane zami umuntu othwele ngeke abe nengane kodwa shuthi lentuthu yokunukana indala la kuMaskandi le indala ukuthi uzenzele into yakho nje ungakhathaze umuntu bese khona abantu abacinga inxeba abangalithola besishunqa leyo nto kangangoba enye iziphile kuzigcina kunabantu abathothi bakwazi ngaleyo ndlela amanga into endala endimini kaMaskandi nawo baba wawashuqula kanje nawe baba kudala akodwa mina ngangasho nkulu umfazi omnyama othanda ushuqula kanje cha na weziwa zingozi esathi utete ekhaya cha umfazi omnyama yazi mina ngazana naye wefaka ama-pantyhose mina ngamshintshisa ama-pantyhose nama-iconics into zimini hayi okushekha leyo ethi umfazi omnyama ngathi mina shintsha lanto wena igama ukuthi umfazi uyena ungazenzeli intombazana sasisebenza amacingwane yabona nje ukuthi into yabona abantu uma befuna mana kade zikhona izinto baba izagcina sikhanda ukusolana nodwa ekuhambeni avanga kube khona uthi umfana lo uphethe imkhizi hawu ngathi sengigqokile nje ngilindele uDavid uMasondo la wathi hayi khemisi ungayi ngithi kwako-11 ebusuku ngo-2001 emfihlweni wakhe yebo kwathi ungayi ngathi mina ngani wangangitshela sengizwa late mhlawumbe besiphelile iminyaka ewu-16 ukuthi uyena lo wathi mina ngibulela umfazi omnyama hawu cabanga lokho ngiyamlikhoda ngeyimali zami ngiyabhuka ey'tude ngimbhukela amahhotela angazi mina ngithi ngimzwela ubuhlungu ngoba phela wathi ufuna ukusiza ingane zamfazi omnyama ngaze ngamtholela umsebenzi khona inkampani lo akuyena umfana omunye akuyena imfene zevovo kwakuwesinkosi futhi naye bamqambela amanga yikho-ke nje imcasula lento yokuthi kuthiwa wabulala ubaba umfazi omnyama amanga ayikhona ngaleso sikhathi shuthi into yamanga nje isihlava esikhona okufanele sigcine sihlaselwa futhi siphele yabo nje inhlambuluko yenza manje baba wenza inhlambuluko eyaphila mhlawumbe ngizothi mhlawumbe mina ngifunda ugrade 3 ingane zamfazi omnyama mntaka baba zokhuluma iqiniso ngoba mhlawumbe ngizayisencane ingane zamfazi omnyama kodwa kuningi engakuvikela zona kufika abantu netifiketi ngithi uphi
umacebe ekhulu ngoba ngiyamanje. Into ekhona umjikijela wathi ubulala umgqumeni nami kwathiwa ngibulala umjikijela manga into endala ekhona Usibanibani kanje besisuka thina na umfazi omnyama siyeleka kosikhuma sihlangabeze umakoti wakhe amnikeze something mangangaze ngifike kwamfazi omnyama le wami uzahlala kwamfazi omnyama ngangithi uthenga nebhusha ngoba safika lapha sizobosa la wafika kwathi umfazi omnyama hawu khemisi ngaze ngawuthanda umuzi ngithi khuluma nenkampani uthenga ngoba uyadayisa nje wathi uthi ngaphela ngangibamba ucingo sakhuluma nowaplapho apha maqhume egoli kodwa hayi ngikhuluma izinto ezintabeni asikhuluma ngese ngaqaka mase uthenga ekusosapha kodwa ushuthi mhlambe ikhona manje lobhusha ngathi siyazi kwahlanganeke nebhusha konke isisport isisport impela ayikhona nomuntu ongathi wosamabhonqo yaqala usho ucela lo sihamba nawo umfazi omnyama udayisa amabhonqo khona lapha esangweni lana ngithola izifundo ejulile kuyena sokuthi na amakhehla kahle kahle okufanele sikhule sibe yiwona uyabo umthandeni engihamba naye mina ngesingami Teteza ngimbona amagalelo akhe esenyathele amabanga ambalwa kunotaka yakhe isiphi isigaba ongambeka kusona nje esigabeni sendima yonke eniyengabele nina njengamakhosi ngingathi mina kumanqele angasuki kwisitayela sakhe nanokuthi ahlanganise elebona khona lapha into yami ngaphumelela ngoba ukuproducer nobu-artist into enjalo ngadalelwa khona lokuthi ngibe umehluko ngiqhamuke netaste ehlukile kwabanye abaculi nabanye lezinye insizwa ezikhona eziyibutho lami ezizalwe ngesikhathi sami uhlanganise lokuya ubondo kuzohlangana into emnandi mangenza nje aqhubeke nomuntu angakhuluma mfowethu angakhuluma kodwa mawuyishayela into yakho akekho umuntu okuphazamisa awumfazi wami sengibekezelele kakhulu manje mhlawumbe after 5 years kufanele ngiyeke lento umculo Hazel Mascara. Siyakujabulela lokho nje mina samkhumbula ukuthi ikhehla lethu lisekhona mekhona la odideka khona ukuthi hayi ngifuna ukuzoyithola indaba emsukeni wayo ukuthi isuka nangu umuntu ekhulisa ingane kamfazi omnyama eyabili umfazi omnyama eyishiyile egoli leyo usayibona kodwa manje hawu ezamadoda amadala sekhulile lo owanomusa wanomusa lo akamasho lo wemangcobo uyakade ingane ifuna unene Mama kodwa siyabonga nje ukuthi usiganyele iqhawe ulibekezelele ngoba umuntu oyiqhawe uningi amaphutha asuke khona ongeke wabone mawumuntu owabona nje awubazo umsebenzekelele kakhulu manje hayi kona hayi akuselula manje sesigugile awulethi into oyizalayo la wena ayisondele phela ubuze uyazazi namantombazane uyabazi umbuzeni ngoba sasihlangane naye esafunda kube ingqopha mlando nje mfowethu ukuthi sifikela kube impumelelo naye ubaba omdala mfowethu ujabule kakhulu usuku lakhe nje silwenzile into angeke azayikhohlwa umuzo onjani nje uzalo umuntu noma ubaba odume kangaka South Africa what kind of pressure that comes in school level, in life, in reality, what kind of pressure do you assault? I-pressure bakhona ke abantu balindele ukuthi njoba ubaba aphumelela ngendlela aphumelela ngayo nathi sikufuna ke mhlambe ke siphumelele njengendlela ubaba ephumelela ngoba baningi abaculayo kodwa akulungi kwabanye ngendlela ubaba walunga siyathemba ukuthi ngelinye ilanga ogcina kulungile i-pressure iqhamuka kubantu ukuthi balindele ukuthi sifane nobaba ngqo kanti ubaba phela naye kwakuyinhlanhla yakhe so i-advice engayisho ukuthi phila impilo yakho ungathi ngoba naku umzali wakhe ecula nawe usuzolandela lapho ngeke siphumelele ngendlela eyodwa sonke kusese early kakhulu fanele ngiphile manje kufanele ngiyithatheke izibusiso
kubantu abadala. Awukhitha mahala. Akuhlabe sona. Ade wanqoma madoda. Akuhlabe sifana. Amhlangela weki. Ungudle mntanami ngahlalela ungudle mntanami Akuhlabe ncinci la. Akuhlabe ncinci. Awufile ncinci. Awuhlabe ncinci. Ungadalela wona. Ungodemdana. Ekugcina kosuku uMaskanda ufikanga ngayo umthandeni yabo kunobaba abawuqala abawenza recognize. So it's very important ngoba basaphila naye alenze iqiniso lokuthi makukhona izinto azenzayo akhumbule ukuthi abantu abadala othwala ophuza ekhemesi basekhona emhlabeni. Kukhona nje uba kubheka umuzi oba umfazi omnyama uthola ufukazwa nje inkosi kaMaskanda. Futhi bonke abafowethu noma obaba nobhuti abadala babecula ngaleso sikhathi omfazi omnyama omgashiyo Ndlovu obaba ubheka umuzi bonke asebadlule emhlabeni uthola uyaphila. Lapha kwaGqikazi ngibona isikole kwaGqikazi lapha usomnandi wakhe lapha kwaGqikazi manje sokwentaba lapha kwaSomnandi lapha kanti usemkhazana ngiphethe ifunda zonke wena ngiphethe inkandla ngiphethe inqubo ngoba nje ongizwe nje besikhula sonke sifunda sonke isikole lusa sonke inkomo ungizonda ngumfana wami kahle kahle ungizwe ngoba wayemncane vele kumfana ayimendlela abelunge ngayo kumfana kamama mfana kagogo yiko nje yebo vele umuntu uyashintsha. Kumnandi lapho ngifika khona ngifika nenjabulo. Emakhaya ke mfethu kunothando kunemfudumalo bamhlonipha futhi umuntu omkhulu. Phela umalume Denisi ngathi umshana wenkosi yeMaskanda ubaba uThalofu. Umalume Denisi wayigida ngoma kusho igida ngoma lakho nami ngangasokwa igida ngoma ngani manje ngibona mfethu kalokuzana kaThalofu ngibona yahlabu uMalume Denisi bakhona ukukhosa wenyathi umthandeli lona okuhlale kuthi uyayitshela omunye kube kuthiwa isound ibingadlali ezohamba ke uyasho-ke naye ukuthi cha abantu bakule ndawo bayamthemba kakhulu. Mhlambe ngaba ikhansela nje ngelinye la ngikwazi ba manje-ke ngoma sekufika umuntu ofana nami akakwazi ukungigodla akangithathe angifake ey'nganeni ngoba zona lezi ezingithandayo. Ngenhlanhla-ke futhi-ke nangu nosinqa semfene qha mthushu uyabona usinqa semfene yesihlangana-ke yonke lento. Abanye abashayela iy'ngane zesikole ngishayele ubaba osibebo setambo ezandleni bafowethu ngibona ngithuthuka siphela kuyithuthuka nje umbonitho kama ngamehlo ukuthi wawazi ubani uphezulu ekuhlangana ngiye ngabuka ukuthi ngenzeka ukuthi ubaba ngoba ephila ukhona into ayiphilelayo ngithwalelani Jeez, here's uMaskanda. Don't lose
ubaba uthwale ufu injahanjahana kufa kwejahile ubuze ngesobala bamazi lo mthandeni uze ngesobala uphi kahle lilikhetha liyatalapha vele liyibo mthandeni kahle ukuthi ke lona litalapha isidala kodwa lizothi lithi mthandeni bani okubalekile lapha baba ukuthi sithole lo msoco awuthi uthatha isikhathi eside ukuthi ubaba akhiphe iyalo abakhulisa abantwana ikakhulukazi nansi inkosi yomaskandi zihamba naye umthandeni umfo kaManxele ukuthi kube khona amagama so njengomuntu nje manje oyinsika noma oyidlozi likaMaskandi emlandweni wamaqhawe asekhona asungula uMaskandi uyakuphela osele manje ngeke ngithi ukuphela ngibasi ubani omunye uMoses Mchunu sekhona akasekho usekhona umuntu okulama uyedwa kunjana uSipho Mchunu uyosasela kodwa uyosene stroke akasaphilile usehamba selekukhumba inxa ukhawula umuntu ugada kubaba inkalimeva uyimele njalo umuntu onje umuntu olapha abo bengutshena angithakathi mina ngizudla ngiyambona ama uthwala ufu wazwa nje inkosi kaMaskandi ngoba ushuni kaMaskandi wafika nobaba wasenkandla okuthiwa uphuza ushukela ngiyabonga ngibheka ubushukela kusho mina isho ngesu la ntombazana kubime ngishaya indlela yamantombazana ithi wazalele khona ngobulana ukuthi ngizisho mina emveni kwaphuza ushukela wathi uphuza ushukela uMaskandi yoshaya isiginci kunyakaza ibhokisi uyena yoba inkosi yoMaskandi mina ngabe koshukela wena uthi ngabe kokuthwa lofu ushukela wabeka mina ngizobeka wena ngoba usuhamba iminyango nami engaze ngihambe ngiyinkosi yoMaskandi ubuye emakhosini ubuya ngikubona lapha ko TV ngisho ukuthi yasebenza lengane kumele futhi ngiyilandele yonke imigomo okumele ngiyilandelele ngibahloniphe bonke futhi abantu kumele ngibahloniphe ngibaguqele ukuze ubizo lwami lungaphunyuka esandleni umethenga ngo-1 lo mzingweni ufakayo yebo ngithenga lezingane zamayifundela ngifunda ngithenga lona ngindodana yebo sithenga ngemali is your track ngiyakhokhela agcwele i-USB ya right phela ngimonza njalo akusafaki USB ayisekho nesithi ayisekho ngiyayithenga lwangifundile mina ngikwazi mina nje ukukushayela i-callback angifundanga yebo into esihlasele esixakile kakhulu thina libandla nje lincanyana elize emva kwenu ningo baba kithi uyabo sixakwe lento ukuthi usisheshe sihambe sibancane sigcine singazi nathi ukuthi mhlambe konakali kuphi ngoba nakho nani khona niyaphila qala nidume nishama sasebenzela uthole u10 rand ngithi ngibulela imali kozakhala mina yami lenduku mina wena uyamayima awuculi uyalinganisela kwalisithi ngana unikezwa 50,000 akuyisebenzele imali engaphansi kwa 50,000 what about me ngihlala life thina ngencane sihamba abantu besasithanda besasijabulela uthi ke ubaba uthwalofu ukuthwala nibancane yekani ukuthwala abafana alo nje uhlanga mina uyangibona anawo nje incwaba nje ngagumula menqunu shati anawo nje insonto ebomvu ekakela ngiphilela ngomdlalo wangilethe emhlabeni uyongilanda futhi ngihlakuthanda yena awuyakhuleka ngisida wenza ingezobala ngiyabonga mfana wami nawu bani ngoba uthethile manje ayisethelele hlala wena uhlala umana manje izayilapha wena ulapha kusi ulapho bamba lapho ubambe khona isihlangene ayihlabeke baba
Usekambe yobhosha. Iphi le ntombazana osebenza nayo leni bangani ubani oyirasa leli elikuya kusanganela irasa. Siyalalela lapha lekusanganela. Ubani uphezulu ekusanganela. Siyalalela lathi. Yajabula ibheke. Into engiyinotisile elayamlanda landela umthandeni yabe inkulu enza ukuxhumana ngabe kuphi. Mina amele all men manje kosangife noma yini. Sesifezekile lesi sifiso sikamveli nqani ukuthi njengoba ngaxhawulana nomjikijelo emveni kokuthi umjikijelo kade exhawulana nebhova yadlulela kumina lento bese kufanele ibalansiswe kahle lento yabona ukuze ivikeleke. Nize nithole okudliwayo nithole no drink ilanga liyashisa niphuze ingane zami nani nihambe niqhube ngoba ninohambo nini aniphelile la. Ngiyabhukwa left and right ngamagig amaningi akukho kutheni ngaphandle ukuthi ngenza noma yini for uma hope yabo Ngoba ngendlela liqopha ngayimlando manje yabona ngazi kuyogcina kujiya ngisho esithi bangakithi.